emaNazaretha amahle ngithatha isinqumo sokuthi ngizocela ngikhuleke kumshumayeli ngizofisa ukusizana nawe ukwakha ithempeli ukubuyisela ekubongeni unyazo lwezulu. Siyazinikela ekutheni ithempeli lakithi evuka nathi liba amanye lamathempeli amahle lakhona nizozigqaja emaNazaretha lakhona nizothokoza ukuthi naye yini lokho sizokwenza. Ngiqhile emaNazaretha ngoba ngithe mangibuka emuva ngathi manginyathela lapho evuka nathi bengiyocela uNkulunkulu namathongo engihamba nawo manginyathela kube khona imindeni yakithi eyothi mayicabanga emuva icabanga ivuka nathi ngaphansi komshumayeli ibe nokhisimusi omuhle. Ngibese ngikhuleka kumshumayeli ngacela ngabhuqa ngathi mshumayeli ubaba uyangithuma ubaba ongizalayo uthi mntanami isandla sakho siyapha. Ngiyakhuleka ukuthi uhambe uye enkonzweni uyonikela. Uthe nje akunikela ubaba ngase ngicabanga ukuthi konke manginikela ngizothini ngoba ngazi nami ibusise ngaka ngizothini. emaNazaretha ngebese ngqoma ukuthi ngikhuleke kumshumayeli ukuthi imindeni u20 yalapha enkonzweni engathathi lapho engathatha khona noma sibaningi kodwa ngiyocela ukuthi athenge impahla akuyobe impahla ukuthi umuntu mayehlezi akhombe athi cha uyaxosha ikade eziko. Kunempahla ke emaNazaretha amahle esiyithulile okuyimpahla ewukudla engicabanga ukuthi umshumayeli uzobe seyikhomba ewukhisimusi esizohlezi umshumayeli sizama ukuthi siyenze njalo ukuthi imindeni ehlwempu lapha evuka nathi ikwazi ukulala idlile. Ngiyaphakama ke emaNazaretha ngokuletha lelo thando kini ngiphinde futhi ngisho ukuthi impela fanele niyigqaje ngoba eminyakeni esikuyona ukuvuka kwenkosi ngalesi sikhathi nami ngakoshaka ngivukile ngase ngibekwa futhi njengomphathi wamanye amakhosi umthwalo komningi